Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel Umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu sila esikuthulela khona ke abaculi ke abazokhipha ke lapha nawe ingane zakwethu. Umculi kaMaskandi ke ozokhipha ke lapha nawe ingane zakwethu uThokozani Langa ke lapha na ke insizwa ke eyaziwayo ke endimeni kaMaskandi ngokushaya ke amanoni ke aqavile ke lapha nawe ingane zakwethu. uThokozani Langa ke uzokhipha ngomhla ka-10 ke lapha i-album yakhe ethi kwabheda umswenko ke lapha nawe ingane zakwethu feature ama-artist ke amaningi ke umzukulu ke noluve naye ukhona ke lapha nawe ingane zakwethu noSinentuli ke ukhona ke lapha ke abaculi ke abafeatureile ke kule album. Siyazi ukuthi uThokozani Langa ke lapha nawe ingane zakwethu unanomcimbi wakhe ke okhona ke lapha ngomhla ka-23 ke lapha nawe ingane zakwethu endaweni ke yasoLundi. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe ulendeleni ke lapha kulensizwa ke uThokozani Langa ke wengane zakwethu. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uPaula. Mawumusha ngiyacela wenza okulungile ucinze subscribe nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo entsha. Si-channel siyabonga.